Sibusiso ngema egameni likaJesu, the man of God, umprofeti wesikhathi sethu, umpostoli wesikhathi sethu. Madoda, indoda esivuselwe uThixo, a gift esiphiwe vele emazulwini, phethe assignment enkulu nakule ndawo. Nawe mondlo awumncinyane, nawe mondlo awumncinyane, nawe mondlo awumncinyane, nawe mondlo awumncinyane, nawe mondlo awumncinyane. Ngaphandle kwakho Nkosi ngeke sakwazi ukwenza utho. uNkulunkulu emazulwini, emhlabeni uNkulunkulu, indawo zonke zimi ngawe. Akukho uNkulunkulu ongcwele okungapha ngakithi nokufihliweyo kithi ongavelanga kuwe. uNkulunkulu othembekileyo, uNkulunkulu omuhle, uNkulunkulu ezulwini zobusuku, uNkulunkulu okukhanya, uNkulunkulu kumnyama, uNkulunkulu sibona, uNkulunkulu singaboni, uNkulunkulu omileyo, uNkulunkulu ongenakuguquka, uNkulunkulu wethu ongcwele. Akhona sibaza, akhona phawu lokuthi wena Nkosi ungabuguquki, uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Ebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele, Nkosi yami, ngosuku olukhulu lokukhonza sesibuyile nantambama, uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba kudeleki ukukhonza wena, uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga Baba wethu ongcwele egameni likaJesu, siyabonga uNkulunkulu wethu othembekileyo, siyabonga uNkulunkulu oNkulunkulu, siyabonga Nkosi yami ukusenzela umusa, uNkulunkulu wethu ongcwele. Nkosi yami bungakadluli lobubusuku, uNkulunkulu omuhle, siphinde sizovela kuwe, uNkulunkulu wethu ongcwele. Mhlawumbe yibo lobubusuku uNkulunkulu wethu ongcwele obuzophinda buhlenge impilo yethu, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngoba wena uNkulunkulu awuyenzi into Nkosi ungaqondanisanga nesizathu esithile. Yonke into oyenzayo uNkulunkulu ongcwele isuka nesizathu emva kwayo. Sibonga Nkosi yami ngalemvuselelo elapha kwaJojo Cwebileyo, uNkulunkulu wethu ongcwele. Nkosi yami sesiyaqonda ke ukuthi kunabantu Nkosi yami owenze uNkulunkulu ongcwele isu lokuthi uhlangane nabo lana, uNkulunkulu wethu ongcwele. Labo bantu ke uNkulunkulu wethu ongcwele, izulu elibathakathe kulobubusuku bantu namhlanje ntambama, uNkulunkulu ongcwele, hlangana nabo ngedingo zabo zonke, uNkulunkulu wethu othembekileyo. Baba wethu siyabonga, uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga. Mhlabathi wasemondlo siyakhuluma kini manje ebusuku egameni likaJesu. Mkhathi wasemondlo siyakhuluma nani manje ebusuku egameni likaJesu. Lalelani inkosi yenkazimulo, inkosi yaphezulu, inkosi umnikazi weindawo zonke, uNkulunkulu oNkulunkulu, idwala elinamandla esiqeshulwe kulo, idwala elimileyo. Lalela mkhathi wasemondlo, vuleka manje inkosi yenkazimulo. Halamaya, siyabonga Baba wethu ongcwele, vuleka inkosi yenkazimulo ingene. Ubani le nkosi yenkazimulo? InguJehova wamabandla, uNkulunkulu owenzileyo izulu nomhlaba. Siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Nkosi yami, siyakhuleka, sikhulekela abafowethu nodadewethu abadala nabancane ukuthi sebeze bafika. uNkulunkulu wethu ongcwele lana abangahambi nokunye okungekhona okwakho. uNkulunkulu ongcwele nakunento kumele behambe nayo ukuthi bethi ngiyibonile inkosi ikhulumile kimi nalokhu. uNkulunkulu wethu ongcwele selekelele kulezi insuku zezinto eziningi, uNkulunkulu onamandla wonke, kodwa sibambe into yakho kulezi insuku zokugcina, uNkulunkulu ongcwele, eyohlala njalo sibambele eduze nawe. Baba wethu othembekileyo, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Nkosi ukuthi akwenzeki kube khona abantu ngegama lakho wena ungabibikho. Njalo nake kwahlangana abantu Nkosi, uthe nawe usuphakathi kwabo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, siyabonga uNkulunkulu wethu othembekileyo, siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Sikhuluma namasango asemondlo, sikhuluma nezidaladi zonke zasemondlo. Baba wethu onamandla wonke, sikhuluma nesikhwakhe esigada imondlo ukuthi namuhla
mhla uNkulunkulu uyihambele deda sikhwaga esanikwa le ndawo inkosi yasezulwini dabule yehla wenyuka bayede wamabandla uNkulunkulu ejongcwele kusuka la iqala khona kuze kuyofika la iphela khona siyakhuluma uNkulunkulu angcwele siyakhuluma uNkulunkulu omuhle amazwi Nkosi asibusiso phezu kwale ndawo uNkulunkulu angcwele nakubo bonke abahlala kuyo sibongile baba wethu ongcwele sibongile uNkulunkulu woNkulunkulu ukuthi Nkosi ithine sinephutha wena unalo iphutha uNkulunkulu wethu ongcwele ithina uNkulunkulu omuhle esibafishane ngokwengqondo wena Nkosi awukho mfishane ngokwengqondo ithina uNkulunkulu wethu ongcwele esibona okuphambi kwethu wena ubona inkosi yami okuphambi kwethu kuphela ubona nokuyoficwa zizukulwane zezizukulwane baba wethu onamandla wonke uNkulunkulu wethu othembekileyo Nkosi yami siyaqiniswa leli altari baba uNkulunkulu wethu ongcwele siyaqiniswa leli altari siyaqiniswa leli altari kuleli khona uNkulunkulu angcwele lezinhlangano omgwaqo baba wethu onamandla wonke sibeke ialtar baba malime uNkulunkulu angcwele limelane nawo wonke ama-altar agadimondla amanye obumnyama simelana nawo ebusuku uNkulunkulu angcwele ukuthi sesizesamalana wona wasenamandla uNkulunkulu angcwele sikhansela amazwi akhuluma kula ma-altari emelene nama-altari aphilayo uNkulunkulu wethu angcwele sihlulekisa namazwi amelene nale mvuselelo baba wethu ongcwele egameni likaJesu uNkulunkulu wethu ongcwele sikhansela imihlangano uNkulunkulu omuhle nayo yonke into Nkosi yami ethi levuselela ingabi nayithelo uNkulunkulu wethu ongcwele akakaze qalekiswe busiswe kuwe wena Nkosi nake wabusisa alikho elinye izwe liphinde lihlale uNkulunkulu ongcwele libe nempumelelo mana njalo uNkulunkulu ebusuku kumele igama lakho ngoba lingcwele phakade naphakade amen ngicela hlaleni phansi bazalwane lindisa angubingelele egameni elihle lenkosi yethu Jesu mphatho hlelo sotobe siyabingelela ebusuku egameni elihle lenkosi yethu Jesu nonkosi ashikini siyabingelela kakhulu egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi uvulela uNkulunkulu indawo yegunya lakho ukuthi ezoba nomhlangano nabantu malibonge igama lenkosi ngiyayizwa lento ashike into uNkulunkulu ekubusise ukuthi uvule indawo esezandleni zakho noma ubungathi akungenzeki bengekuthole ngisho icala ezulwini ngoba isezandleni zakho kodwa wamukela isimemo sikaNkulunkulu nayethu uNkulunkulu ucela uzohlangana nabantu namhlanje lapha wathi uNkulunkulu nami ngizobe ngikhona hlanganela nabo lapha malibonge igama lenkosi bazalwane malibonge igama likaJesu ngibingelela ingceku zenkosi zonke ebusuku egameni lenkosi bafowethu uvumani nje ukuthi ngibingelele nonke nani nonke bazalwane enilana mhlambe ningikhuba ngento encanyanyanyana ukuthi isonto namhlanje bazalwane umuntu nade senkonzweni ekhonze kahle nje kufanele ngabe uphumule usadla lokho kade ekuthola esontweni emini manje kangisazi noma kudlekekile yini nabantu bebangaka ebusuku balibonga igama lenkosi balibonga igama lenkosi balibonga igama lenkosi kodwa sinento esengayifunda baba umbulo ukuthi ukudla kaNkulunkulu akusutheki angazi ukuthi njani uthi usadlile kodwa ngisola ukuthi indaba yonakala kule yandoda eyaficwa ilele yanikezwa ukudla kwathiwa yidle ingakafika endleleni ende yayisithi siyisuthi leyandoda eniqinisile kwase kuthiwa ke ayisali sidlela ke indlela kwaba nokudla eyakudla ngaseqaleni yayisiphinda inikwa okwendlela kwaze kwashiya ukuthi lokhu ukudla okudlayo kuzokulasta isikhathi esingakanani
khona into oyitholayo iqondene nesinye isimo, kodwa ikhona enye onikezwa yona unikezelwe esinye isimo. Malibonge igama lenkosi. Wahamba umuntu ngokudla akuthola usuku olulodwa kodwa la cover insuku eziningi azoyihamba. Nasilana bazalwane sizothatha into ezosikhava insuku eziningi esazoyihamba. Akayenzi bazalwane uNkulunkulu akayena uNkulunkulu okitazana nabantu ukuthi sigcine sithi bazalwane kwamnandi, kodwa uNkulunkulu langabe enza into khona into asuke uNkulunkulu ephekwayo. Ngiyayisaba into enzo uNkulunkulu namhlanje ngoba izinsuku esikuzona ziyasho ukuthi akusekude ukuthi leli bandla elilanda umnikazi walo. Noma singakulibala lokho singafuni ukuzwa ngoba uyayizwa le uSathane uyibambe ngezandla zombili ukuthi ayingakhulunywa into yokubuya kwenkosi. Kodwa kusalayo bazalwane ngaphezwa yonke into ukuthi sihlanganise nenkosi manje ngoba ibandla liyagoqwa manje kungekudala lizothathwa leli bandla ekukhulunywa into ethusayo ngokuhamba kwebandla siyocabanga ukuthi saphelele kanti asiphelele ngoba lithi abantu kubothi ba umndeni kungabonakala ukuthi kunomuntu osehambile la ekhaya kanti usehambile umuntu. Ngakho yikho lithi izwi lenkosi masihlale silindile ngoba isuku bazalwane nehora asilwazi. Njengoba siza la nje bazalwane sisemlindweni sizolindela ngoba ithi into yethu noma inkosi lingakhala icilongo siselana kuyobe kusanele bazalwane uhambo lwethu kuyoba kuhamba. Malibonge igama lenkosi. Wake waba senkonzweni othi na ukuyona uthi inkosi nangabe ngahambela kule nkonzo bengiyosheshe ngifike kuwe uzwe ukuthi inkosi nangabe ubungathatha ukuphila kwami lana ayikho into engingabazayo ukuthi ngeke ngubone inkosi nangangithatha ngilana ngingabhawu. Malibonge igama lenkosi. Kunomhlabathi bazalwane esithi nasifika kuwona usivumele ukuthi siyombona uNkulunkulu. Kunomhlabathi esinasifika wona sinyathela kuwo uvumelane nathi usenza abangcono singekho ngcono. Yini umhlabathi esinyathele kuwona? Malibonge igama lenkosi. Ngeke ngathi bafundisi bami nxa ngabe abantu besintu bekwazi ukuya emathuneni befike bekhulume nomhlabathi, umhlabathi uthatha amazwi akhuluma nabantu uhambe uyolemaza abanye abantu ubese uzwa into ethi wena bakhuluma pheko umhlabathi. Umhlabathi wajikelwa amathuna kusabantu kangakanani isikholwa sime altari likaNkulunkulu wethu sithi altari vumelana nathi namhlanje altari sithwale namhlanje sikhuluma malibonge igama lenkosi sikhuluma amazwi endlela yethu sithi ngeke sife siyophila sikhuluma altari lasekhaya. Malibonge igama lenkosi. Jesus ngihlushwe ukuthi nonkosi umuntu ngasuke ngakhula ekhayeni lesintu. Kulezi zindlu zalapha ekhaya kwabukhona eyodwa nje. Malibonge igama lenkosi. Ayingabi ningi kodwa lendlu eyodwa yayingangenwa noma ubani, kwangakhuluma noma ubani kuyona. Lendlu yase indlela eyayigadwe ngayo nendlela abangena ngayo abeza khona abangeni ngendlela efana nendlela abangena ngayo kwezinye izindlu nabe awumalibonge igama lenkosi. Angazi noma laba bashiya icathulo ndawana thile yasuka ngalapho yini lento ngoba wawungangeni kule yandlu isinomi kanjani wawungena kahle ngoba kunento ekutshena ithi lendlu ongena kuyona kunabantu ababhekileyo ongababoni ikutshela ukuthi lendlu igcwele abantu. Lendlu lena ayiyodwa isho kuwe lento lana ukuthi ungena endlini engafani nezinye izindlu. Ngithanda lendlu nangabe esihambile umntakambuli eyela yekhona noma ngabe eCape Town nangabe buya kuMama Mathuswana esekhona wayizothi wembuli ungakangeni la uzohamba uye kule yandlu. Ake siqale kule yandlu futhi awuzukulala kulena indlu namhlanje uzolala kule yandlu ngoba kunabantu okumele bekubone bakule yandla bekho kwezinye izindlu. Malibonge igama lenkosi. Malibonga akunento oyithola endlini yokholwa ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova
ngoba kaJehova indlu ayifani nezinye izindlu. Unoma ikhaya lakho lingaba lihle ngokwaneleyo kodwa alifani nendlu kaJehova. Kunento ongayizama ekhaya uyithandazela ingenzeki, uthi nawuthi uyangena lana uzwe into ithi sekwenzekile ungabe usagaha malibonga igama lenkosi. Asifundeni ivesi bazalwane. Kuhlwile. Asifundeni ivesi. Kuhlwile. Bazalwane, nangabe uNkulunkulu esenzela umuso nje singawudedeli. Na uNkulunkulu esenzela umusa, umusa uyahlupha. Awusho na ufika noma usuhamba futhi awusho. Kodwa kukulabo ofikele kubona bethi bewugade ukuthi lo musa sizukudedela. Ngoba nasi ke sadedelwa lo musa kusho ukuthi kuphelile ngathi. Abanye bethu noma ngabe siyababona sibabonela umusa ophekwabo bona bangawunakanga ukuthi noma ngabe siyababona sibabonela umusa ngokwesimo saba kufanele ngabe sinabo kodwa sinabo ngenxa yomusa. Malibonga igama lenkosi. Abanye babo bazalwane imncwabo yabo yahlelwa yaqedwa kwavuka umusa emazulwini. Malibonga igama lenkosi. Samalibonga igama lenkosi. Abanye bake bangena bazalwa kulamahodi aphakemeyo okuthiwa khona ko ICU bathi nabengena khona umndeni watshelana wathi akusekahle khona akasakhulumi sesewodini se-ICU kwangena umusa wa-allocate umbhede la ihlele ngakhona wathi nawufika malibonga igama lenkosi wafika umusa wathinta umbhede kwezinesi lezwa ethi malibonga igama lenkosi ngoba nake kwafika umusa kuwena. Angikhathali ukuthi izimo zinjani, ayikho into eyake yama phambi komuntu owenzela umusa. Akekho umuntu ongama phambi komuntu owenzela umusa. Umuntu owenzela umusa abazalwana kanazo nezinto eziningi. Ungathi nangabe uthi uyambheka uthi nento zokukholwa iphelele kulomuntu. Uthola ukuthi umusa ubhekanga ukuthi unani. Malibonga igama lenkosi. Ngoba umusa uyahluleka ukubheka nawusuthunyiwe. Umusa ngathi uvala amehlo nawusuze kulo muntu loyo. Sihlaha malibonga igama lenkosi. Hawu malibonga igama lenkosi. Nawufuna ukuyizwa lento yomusa hamba umbuze umpostoli uPawula ukuthi nangabe sehlangene nomusa. Malibonga igama lenkosi. Uhlangana abantu bathi ngeke impostoli ngeke Sawula uzosidida noma ungashintsha igama siyakwazi wena kwazi ukuthi awukwazi ukuma phambi komuntu womusa. Kwavuka umusa wathi ngangabe umuntu esefikile kuKristu uyisidalwa esisha okokuqala kudlulile phela manje sokuzela umusa. Umusa ufika nezinto ezintsha. Umusa hawu malibonga igama lenkosi. Kunabantu abathi nabekwabo mntakambuli ebala izinto ethi lokhu sakuzama ngesikhathi esithile bese thina lokhu sakuzama ngesikhathi esithile bese thina lokhu sakuzama ngesikhathi esithile ezibale zonke izinto ethi nayifika kokunye efike kulokho kunganawo umlando kodwa okuyishaya zonke izinto abayizamileyo bese ethi lena kuyona yalapha ekhaya evunyelwe ethi nayithi uyayibheka isaral advice yakhe imtshela ukuthi lokho akukhona okwakho lokho wawungeke ube nawo amandla okuthi bese ethi kusho ukuthi lapha ekhaya phakathi kwezinto ezikhona kunokwalapha ekhaya kamdlalose kubuye kube nento engeyona yalapha ekhaya engeyasezulwini abasezulwini abayibekela kwami. Nawufika ke kulonto wofika ubabaze uSimakade nawufika kuyona nawumalibonga igama lenkosi nangabe kumuzi uNkulunkulu obonayo ukuthi ungaphezulu kweaffordability yakho uthi nakufika umbabaze uthi uNkulunkulu ubani wayengenza lokho ubani uNkulunkulu wayenganika lokho ubani uNkulunkulu. Malibonga igama lenkosi uthi nakuyimoto ubizungeze ngelinye ilanga uthi weNkulunkulu wawuboneni kimi ngoba mina ngabe ngithole lento ngoba malibonga igama likaJesu ezinye izinto akuzona zakho uyithola ngewindi lomusa ngoba umusa unezinto ayinikayo. Malibonga igama likaJesu. Mina ngithi nanku umusa ebusuku onikeza abantu lomusa upheli ungavuka
ngakusasa ukumangaza uthi lo musa wangimangaza ekuseni kusa. Malibonge igama lenkosi. Awungamuki lo musa, umusa mile njalo njalo. Umusa ongapheliyo. Asimile ngoba singabafundisi abangcono kunabanye, kodwa singanye umusa, sifihle emseni. Na ungathi uyasibheka nathi ungabona ukuthi ungongema kuhlukile kwabanye, kodwa yini into enze kuhlukileyo kunomuntu omusa. Umuntu omusa akavumi ngihambe ngedwa, umuntu omusa uhamba phambili bese ethi wena amathela lapha emva kwami. Malibonge igama lenkosi, ngoba umusa awuvumi umuntu oyenzela umusa evele, kodwa umusa iwona ofuna ukubonakale. Mhla kwavela wena uyoqabana nomusa mingawe, mhla kwapha. Malibonge igama lenkosi. Hayi bazalwane, hlalani phansi. Hlalani phansi. Hlalani phansi. Hlalani phansi bazalwane. Hlalani phansi. uNkulunkulu unginike into nje, into elula nyana nje kulezi insuku. Cike Nkosi ilula nje lento enginikeziwe. Hawu Nkosi, hamba uNkulunkulu unika umuntu isiqhuntswana sakhe, bese kuya ngokuthi umuntu usisebenzise kanjani. Lokho nje akunike khona. Malibonge igama lenkosi. Umuntu uNkulunkulu engakunika nje into eyodwa, bese kuya ngokuthi leyo nto akunike yona uyisebenzisa kanjani. Malibonge igama. Nangabe ungayishintshanga uyiyeke njengoba injalo, uyobona uNkulunkulu entweni engashintshiwe, entweni eyodwa. Malibonge igama lenkosi. Asifundeni bazalwane, uNkulunkulu unginike nje imessage lezi insuku ilimaza mina kakhulu. Ngivuleleni bazalwane Exodus chapter 33 verse 7 no 8. Exodus chapter 33 verse 7 no 8. Uyophinda uthembe futhi eqele ku 34 verse 29. Mhlambe futhi Thembi usuyogcina nguLuka. Malibonge igama lenkosi. uLuka chapter 9 verse 29. Chapter 8 verse 29. Kodwa ngiqalele Thembi ngifundele lapha ku Exodus, ngoba ngivalelwe khona kulezi insuku. Angidedela, ngivunyelwe, ngivalelwe khona ngoba enye into bazalwane, ungayishumayezi izinto ongafakiwe kuyona nawe, ngoba kwesinye isikhathi sizolimala ukuzama ukudlulisa into wena ongafakwanga kuyona, ngoba nangabe uke wangena kulonto leyo kuhambeka kalula, ngoba noma bengathi abanye abayizwa, uthi ngiyayizwa Nkosi, yiyo lo ngifake kuyona, ngoba malibonge igama lenkosi. Singayikhuluma into esingadlulanga kuyona. Ngiye ngithi mntakambuli nangikhuluma nje nabafowethu unceku yenkosi, ngithi ungasishumayeli isikhathi esingaphekwe isikhathi osiqithe emthandazweni. Ngamanye amazwi, intshumayelo yakho ayiqalwe isikhathi sakho somthandazo. Misi isikhathi sokuthanda nawulungisa nje intshumayelo yakho ngempela ukahle kuwena, ngoba amalibonge igama lenkosi, emthandazweni sokuxoxa noNkulunkulu. Ngakho na uxoxa noNkulunkulu, siqalela isikhathi osichitha nawo noNkulunkulu, bese usibuyisela into osixoxa noNkulunkulu uzoyibeka lana, ngoba kwesinye isikhathi siyogcina sithi inkonzi yabanda, kanti ukuthi ayikho into evela kuNkulunkulu esisho kubantu. Kuba lula ukubanda nangabe ingekho into eqhamuka kuNkulunkulu ezoshisisa abantu. Malibonge igama lenkosi. So ke ngiye ngithi ke awukwazi ukushumayela into engaphekwe isikhathi osithandazayo, ngoba intshumayelo izalwa umthandazo. Malibonge igama lenkosi. Akuyona intshumayelo ezala umthandazo. Hawu malibonga, mhlambe bazalana anibabonanga mhlambe labo gogo kulezi ayikhathi owawuthola ukuthi nakuzoba nenkonzo ngakusasa, bazofuna umlayezo wangakusasa, bazofuna enkonzweni, uthole kunabantu abakhulekela inkonzo ngoba bayazi ukuthi emthandazweni kuzalwa intshumayelo noma kuzalwa amazwi kaJesu. Ngamanye amazwi, nangabe ibandla lakithi kwaJojo Ongcwele lingahambi landa intshumayelo, intshumayelo iyobe ayisalanga kwabami ngapha
phambili iyoba amakholwa angawulandanga umlayezo, ngoba umlayezo ulandwa amakholwa. Awumalibonge igama lenkosi. Hayi lanelani bazalwane, mbuli kusuka uMoses uthunywa eGibhithe. uMoses nayethunywa eGibhithe iqale indaba abaseGibhithe bekhala kuNkulunkulu, wezwa uNkulunkulu ukuthi bayakhala, akangabaphendula uNkulunkulu abakhalileyo. Wasuka uNkulunkulu wayofuna uMoses ekwaMidiyani, wafika wamtshena into engabe uyitshela abantu abaseGibhithe. Wathi uNkulunkulu, Moses, ngizwile nokuzwa ukukhala kwabatwana bami abaseGibhithe. Besethu uNkulunkulu ngehlile. Umbuzo uthi wehle kanjani uNkulunkulu weza kaMidiyane abantu bekhala eGibhithe na? Ngoba la bekumele wehle khona kuseGibhithe, hayi kwaMidiyane. Wasethi uNkulunkulu ngehlile ukuba ngibakhulule. Wayibona uMoses lethu ukuthi akusuke ithatha nge-excitement ukuthi uNkulunkulu usukhulumile ngigijime ngiyekhona. Wathi uNkulunkulu angiqualify mina ukuya lapha, ngizokutshela izathu uNkulunkulu. Okokuqala mina uNkulunkulu angikwazi ukukhuluma, ngoba sizosuke sihlushwe ukwazi ukukhuluma kwethu bese sicabanga ukuthi umlayezo, kanti amazwi ethu ngoba sijwayele ukukhuluma siphendula amazwi siwabize ngomlayezo. Awumalibonge igama lenkosi. Wathi angikwazi ukukhuluma, wathi bengifuna unjalo ukwazi ukukhuluma, ngoba uzofika ugila imkhuba lapha, ukuze uwazi into uzoyithatha kimi, ngoba akuwena oyithumileyo, uthunywe yimina. Njengoba ukuthi awazi nje ekukhululeka ke, ngizokutshela ukuthi uzofika uthini phambili. Waqala lapho nokubuza ukuthi kambe uNkulunkulu nakusuke xoxa ngawe ubani wena? Bazongibiza nalapha bathi kambe ubani uNkulunkulu na? Wathi lula leyo, uyobatshela ukuthi ungikhona, ungithumile. Malibonge igama lenkosi. Ungazi uqale kubona kube malibonge igama lenkosi. Ungazi uqale kube uwe. Tshena abantu ukuthi njengoba ulapha uthunyiwe futhi uthunywe ungikhona, ngoba akuwena abazokuzwa. Ilo oyimina okuthumileyo kumele bemuswe. Abezwe mina, hayi wena. Manje thina impi yethu ukuthi kuzwe thina, kungezwakali lo obekumele eziwe. Bephuma abantu nathi, bengephuma abantu naye. Funda Thembi, funda Thembi, funda. uMose wayevama ukuthatha ithende alimise ngaphandle kwenkambu. Uqamama nayo walibiza ngokuthi yithende lokuhlangana. Amen. Qhubeka Thembi. Yilowo nalowo owayenodaba afuna ukuzwa ngalo kusimakade. Uyibambeke leyo. Qala phansi lapho Thembi. Yilowo nalowo owayenodaba afuna ukuzwa ngalo kusimakade. No, phinda leyo Thembi ukuthi bezwe. Yilowo nalowo owayenodaba afuna ukuzwa ngalo kusimakade. Nibambile lo bazalwane. Ilowo naloyo owayenodaba afuna ukuzwa ngalo kusimakade. Qhubeka Thembi. Wayehamba aye ethendeni lokuhlangana elalingaphandle kwenkambu. Wayengathandaza etendeni lakhe ukuze kulunge lento okumele ilunge. Ngamanye amazwi kunetende lokuhlangana elimiswa uMose, ulibeka buqamama nabantu. Lalelani bazalwane, kwangelona itende likaMose leli, kodwa kwakuyitende lokuhlangana. noMose wayenale lakhe itende lingafani naleli, bese kuba naleli itende nabantu benawo amatende abo. Kodwa kuthiwa leli bazalwane lali ne-assignment yabantu ukuthi nxa ngabe kunomuntu nomunye umuntu onodaba malibonge igama lenkosi, kwakuyinkantolo eyayilalela indaba zabantu.
awumalibonga igama lenkosi. Kusho ukuthi mntakahlela abasezulwini babethi nangabe befuna uku-addressa into ka-Israyeli ehlane bese bethi niyobona ngetende lokuhlangana, kunetende ningayi kwenye indawo, kunetende abahlanganela kulona niyobefica khona. Ngamanye amazwi kwakuthiwa ngabe kulethe impendulo kuthiwa niyogada awumalibonga igama lenkosi. Ungathi afunda Thembi ngingaphambanisi. Noma nini-ke lapho uMose eya ethendeni. Mana-ke nezwa bazalwane itende likhona. Noma-ke nini lapho uMose yakhona etendeni. Maya kubazalwane ungathandazi kakhulu ekhaya. Ezinye impendulo azikho ekhaya. Ungakhali kuze kuphele inyembezi usekhaya. Enye into ukuthi kufuze usuke ekhaya uyobheka itende lokuhlangana. Enye into ayinayo impendulo ngasekhaya, kodwa kumele uyiyele ndawana thize. Awumalibonga igama lenkosi, awumalibonga igama lenkosi, awumalibonga igama lika Jesu, awumalibonga igama lika Jesu. Enye awulenye khona awumalibonga bazalwane, khona enye into kumele uyisukumele. Ungabi la ujwayele ukuba khona, uye la ongajwayele ukuba khona ukuze kulunge into ofisa ilunge. Qhubeka Thembi. Noma nini lapho uMose eya ethendeni. Noma nini lapho uMose eya ethendeni. Bonke abantu babesukuma. Maye. Kube yilowo nalowo ame ngasemnyango wethende lakhe. Lithi iBhayibheli noma nini lapho uMose ayeya khona ethendeni ungakhohlwa elokuhlangana. Abantu ke laba bekhona babesukuma. Kube yiloyo muntu naloyo muntu eme phambi kwethende lakhe. Lento engabe uyithandazela ethendeni lakhe engayithandazela ethendeni lakhe, kodwa ebheka itende awumalibonga igama lenkosi, ebheke itende lokuhlangana. Ngoba ngamanye amazwi singathi kwakuyitende leyidingo zabantu. Wayethi umuntu nangabe esandleni yakhe embheke ethi uMose kambe uzoya nini kule ndawo le, awumalibonga lizofika nini itende lokuhlangana. Akuzona zonke imvuselelo kulezi insuku ezomiswa, ezinye kududula itende lokuhlangana lilethe eduze kwabantu labakhona ukuze kungezukuba namuntu ongezokuyithola izinto izulu elambekela zona emaphakadeni abaphakade. Ezinye idinga itende lokuhlangana, sihlangane noNkulunkulu etendeni lokuhlangana. Yebo ngani yami, ke uMose aze ayongena ethendeni. Yes. Lapho uMose engena ethendeni kwakwehla insika yefu ime emnyango wethende. Manake mntana, manake la uMose khona esuka khona eyongena etendeni lokuhlangana. Kwakusuka amazulu, kodwa ayilinda kube nabantu abayongena etendeni lokuhlangana qala. Kwakungaqali wona, kwaqala abantu. Bese izulu lasalibona sebeyongena etendeni lokuhlangana. Lithi ngalapho ke awumalibonga igama lenkosi, kwakusuke kufe uMose eyongena etendeni lokuhlangana. Incede limbona izulu ukuthi sengene bese lisuka izulu. Lithi ke iBhayibheli lalisuka nenkazimulo. Ngifuna ukuzwa ukuthi abasezulwini bangena kanjani etendeni ngoba uMose usengaphambili kulitende. Yebo ngani yami. uSimakade ekhuluma noMose. Mana-ke ngifuna engakafiki ngoba kunendawo isport ayithi nayifika etendeni uNkulunkulu ehlale kusona, wayingahlali noma ikuphi endaweni yetende. Yes. Lapho bonke abantu bebona insika yefu imi ngasemnyango wethende. Yes. Bonke babesukuma. Hlehla kancane ke Thembi kancane. Ivesel ngemva kwalala. Noma nini lapho uMose eya ethendeni. Yebo. Bonke abantu babesukuma. Bonke abantu babesukuma. Kube yilowo nalowo ame ngasemnyango wethende lakhe. Hallelujah. Bambuke uMose aze ayongena ethendeni. Yes. Lapho uMose engena ethendeni. Lapho uMose ngena ethendeni lindisi. Kwakwehla insika yefu. Nasiya. Ngesikhathi engena bese insika yefu yehla.
ishonaphi ime emnyango wethende ya bese uSimakade ekhuluma noMose. lento mntakahlela ukuthi lensika ime emnyango yayenzela bengabibeka abantu abazosala ngaphandle ngenxa ukuthi indawo ayisekho ngaphakathi. Ngamanye amazwi uNkulunkulu umbuli wayebalinde eminyango abesayo ukuze engabibikho umuntu ongezokuhlangana nesidingo sakhe. Ngakho la eminyango malibonga igama lenkosi, la eminyango abasezulwini babifike behlale khona bese lithi ke uMose naye wayesuka noma ngabo wayesa altaran eyeminyango bese bekhuluma noNkulunkulu njengomuntu ekhuluma nomuntu. Ikhulunywa phi lento? Ikhulunywa etendeni lokuhlangana. Ungalibali ukuthi itende lokuhlangana la kungelabantu abanodaba noNkulunkulu. Ngamanye amazwi akekho umuntu owayefika etendeni udaba lwakhe lungakhulunywe seze wafika etendeni. Malibonga igama lenkosi. Wonke bazalwane kesithini kancane into yethu la izohlupha khona sasifuna ukumkhonza uNkulunkulu ngenkani nangamadlingozi. Kube ngathi uNkulunkulu siyamncikisela ukuthi uNkulunkulu na ungangenzeli lokhu ucabanga ukuthi ngokwenzela ubani. Bazalwane angazi bazalwane mhlambe kunento esikhohliswe ngayo. Nezwa bazalwane mhlambe kunendlela esikhohliswe ngayo bazalwane. Abantu bamthwisa uNkulunkulu kwaze kwase ngathi uNkulunkulu lingana nathi. uNkulunkulu akalingani nathi. uNkulunkulu phakade kwaphakade. Ukuya kwethu uNkulunkulu umusa noma uNkulunkulu uyahlangana nathi ngokwesidingo sethu. Ngakho awufiki kuNkulunkulu ube aggressive bazalwane. Awufiki kuNkulunkulu umthreatenishe ngenyembezi. Awufiki kuNkulunkulu umthreatenishe ngenhliziyo ebuhlungu. Nangabe ufika kuNkulunkulu uzithi mbo phansi uthi awumalibonga igama lenkosi. Uyabona nangabe ufika kuNkulunkulu usebenzisa istrategy esasebenziswa unkosikazi ka38 years enesifo somopho. Uthi lo mama ekhuluma lendaba elapha kwakhe uthi lo mama le akuseyona yalapha ekhaya, sengizamile ngila ekhaya ngaya nakubantu lana kodwa lena isidinga indawana ethile, isidinga itende lokuhlangana. Usethi lo mama ngizosuka lapha ekhaya ngiye la uJesu ekhona, ngiyothi nangabe ngifika lapho kuJesu ngeke ngimhluphe ngoba ngahle kwenzeke ukusondela kwami kube nzima kuye, kodwa ngiyothi nangifika kuyena ngiyawufika ngilule. Kusho lo mama ngiyofika ngilule isandla ngithinte umphetho wengubo yakhe, nange ngathinta umphetho wengubo. Kusho lo mama uyayikhansela ushintsho ezokwenzeka nayifika etendeni lokuhlangana. Uthi nangabe ngeke ngafika kuyena ngathinta umphetho wengubo yakhe kuzophuma amandla kuye, lamandla azotayiphuma azongena kimi. Ngakho-ke into yami yobe isilungile, ayizokulunga ngila ekhaya, izolunga nangiyofika la uJesu akhona. Hlangana seswa ngayo uJesu nayiqeda nje lo mama ukumthinta kwezwa ngayo uJesu. Wathi uJesu akasasho nathi uJesu seningithintelani manje? Ubani ongithintileyo? Bambeka kulayini kuJesu. Cha Jesu musukudideka, baningi ngendlela enxanga yabantu sonke nje Jesu ububona nje mhlambe umuntu nami nje Jesu ade ngidlula ngakuwena ngakuthinta. Wayesethi angiqonde nina ukhona ongithintile, loyo uthena engithinta akuyena uJesu wathi aphuma amandla kuyena. Ilo thinta uJesu owathi ufuna amandla kuJesu. Wayisho lento isekhaya kodwa yenzeke esefika etende lokuhlangana. Ngoba ungayi phambi kaNkulunkulu ungazi ukuthi ufune kwenzeleni. Ungathandaza umthandazo ukungenze nakuhlangane nje noma yini. Asinawo umthandazo ohlanganisa noma yini, kodwa sinomthandazo oqondileyo odinga into eyisidingo sakho.
Jesu ke wenza into eyisimanga ke bafundisi lapha yana. Nansi into engithobisayo umntakambuli. Uma iCrusade ayiqhubeki imvuselelo sekuphuma amandla. Uthi uJesu ingathi nalemvuselelo bengingayibi mingamandla. Ngoba isiphuma amandla njena sekumele ngilungise lento yamandla asephumileyo. Ngoba kulula ukuqhubeka ukhulume noma okhuluma ngaye ingathi usaqhelaqhelile eduze naye. Malibonge igama lenkosi. Uthi ngizwile amandla ubani ongithintileyo and lo mama akekho nokubabikho eduze unqede wathola amandla lana wahlehla kanti uhlehla nje amandla sengakuye ubufakazi condition yakhe eyashoyo ukuthi amandla sefikile kuyena wezwa lapha kuye le awumalibonge igama lenkosi lo mama uzwe into isifo sakhe sinyakaza amawala nayisondele eduze kaJesu futhi wezwa nayisemthintile kunqamuka into akade eyizwe endleleni ukuthi yavuka amawala ke namhlanje lento kodwa uncede wafika entendeni lokuhlangana kwanqamuka izinto ebese ithatha u38 years zilwa naye ngoba ukwazi ukufika entendeni lokuhlangana zinganqanyuli izinto ezinamagama zingasusi izinto okuthongeke kube lutho uNkulunkulu angagijimele zidikweni zakho awufika amazulu ethule ayahluleka uthula kwabafikileyo abafika entendeni lokuhlangana sihlangabezana nabo bethi waze wakumangaza uNkulunkulu bekungazi ukuthi uNkulunkulu ngalezi inkonzo ubonisa idingo sami. Nxa ngasumangaza uNkulunkulu buyele emuva uthi uNkulunkulu yokumangaza nini mina salusa ungimangaza nami inkosi ngoba akukho mnandi ukuhamba noNkulunkulu wabantu ungakwazi ukuhamba nowakho uNkulunkulu ngoba uyothi usuka uhamba utoshela izinto uNkulunkulu azenzela abantu awunayo eyakhe eqondene nawe kumele na ufika la uthi uNkulunkulu ngicela obami ubufakazi ngicela into engizoyisho nangihlangana nabantu ngicela baba impendulo ebhekene nesimo sami engizothi nangabe ngifika kubantu bethi kwenzeke kanjani lokhu na ukhuluma njalo kuphuthe uthi ke lokhu nami ngikwazi kunye ngikwaziyo ukuthi kade ngidavuse inkingeni ukuthi kade ngithwele imithwalo ehle kodwa ngiyezwa izulu lelithulile ngoba izulu liyathulana thina singathwala malibonga igama lenkosi thina singathwasa imithwalo izulu lona likuthula umthwalo eminye imithwalo siyithole kubantu besihamba nabo bakhakanana abantu abalimala ngenxa yabantu abahamba nabo malibonga igama lenkosi kodwa lithi abasezulwini abefika sidabukile sesimanxeba kwamisa itende lokuhlangana kanti akulona itende lokuhlangana itende lilethe medication yami kuzovalwa ibasi namanxeba engaphe ngathola ngendlela ngoba nalike lafika itende lokuhlangana khona into eyenzakalayo kwami itende lokuhlangana kwafakaza abantu kwathiwa awumalibonga igama lenkosi kwathiwa ukhona yini nodaba likhona itende lodaba uJesu itende lokuhlangana wazalana ngeke sibe la ebusuku amazulu engabikho la mina ngicela ukukuphindela ngeke sibe la amazulu engabibikho la ngeke sibe la ifu lingabibikho homa libonga igama lenkosi sike sakhonza kuleya ndawo bade sekuyona ePort Danford kwathi nabe sebephuma abantu bebuyela endlini sathi nasiqedwe kokudla ebusuku kwanento ethi uzolenza niphutha lokuyolala emishini ngabe uzolala etendeni lokuhlangana malibonga igama lenkosi ngahodula isipontshanyana sami ngasiginqa etendeni lokuhlangana malibonga igama lenkosi ngathi namhlanje ngizolala angikwazi ukulala kwenye indawo ngiyizwile inkazimulo ibila malibonga igama lenkosi ngoba malibonga igama lenkosi ungakwazi isikhathi ungakusheshi ungakujaha ukusheshi ukuhamba abantu malibonga igama likaJesu abantu bethi sebehamba abantu kuye uthi kwangathi
Nkosi kodwa kunento engishiya awukube isilima njengohana iBhayibheli lithi bathi nabebuyela emuva bomndeni wathi kwangathi into engidingayo ngiyishiye ngemuva ngishiye etendeni lokuhlangana wabuya lo mama lona wabuye seyedwa kanti abasezulwini bamlindile etendeni lokuhlangana nayifika wafika umkhulu omdala uEli wathi hayi mama sekwenze njani iphumile inkonzo yini iphi inkinga yakho na wathi ayiningi inkinga bengizothulula umphefumulo wami etendeni lokuhlangana malibonga igama lenkosi yathi ukukhuluma udaba labo kwangathithi lo mama lona uthi yazi le ndaba ngizoyibeka namhlanje kuNkulunkulu uzoyizwa kahle kwangathi uNkulunkulu umama uthi wena uNkulunkulu nawe kukhona engingakwenzela khona ngoba nawe uNkulunkulu kukhona ongangenzela khona wena uNkulunkulu naye indodana kodwa isibeletho uNkulunkulu awunaso mina nginasi isibeletho kodwa indodana angenayo uNkulunkulu nginike wena indodana leya oyidinga eThempeli mina ngizokunika isibeletho ngakho iyothi nayisefikile ngizoyithatha mina ngizoyibuyisela lana uNkulunkulu awumalibonga igama lenkosi ngoba nasi awumalibonga igama lenkosi ngoba nasi fika kuye kunezinto esizithola ebengafanele siyithole awumalibonga igama lenkosi enye into nje ilento ekumangazayo basalwane thina singabantu bama surprises ezulwini kufike ngesinye isidingo kusase kuthiwa kunane esinye isidingo wena obungasazi ukuthi unaso izulu livela igicabeze nangezinto ongayidinganga ngaleso sikhathi ngoba izulu libona la singaboni khona thina etendeni lokuhlanga hawu mina ngizama ukumema ukuthi kuzo zonke indawo okumele ungaswelakali kuzona kula khona okunomphongolo kaSimakade itende lokuhlangana malibonga igama lenkosi wonke umuntu owayenesidingo afuna ukuzwa ngaso noma udaba wayetendeni lokuhlangana ehlangane noNkulunkulu khona efika uNkulunkulu batwana basekhaya efika uNkulunkulu ethi mntanami sekulunge konke ungabusa hawu malibonga igama lenkosi esho isimo sithi no kube no yes against uno and uno uclear uyes awuzwela kude ngoba into kaNo icindezele emacala onke so noma ngaqhamuka into ethi ku right uthu no umthatha ku right izinto zinjena kanti uNkulunkulu akasho ukuthi ku right ngoba seku right uthi ku right ingabikho right kuze kube right malibonga igama lenkosi malibonga igama lenkosi phela mina mbuli ngizwe kukhulunywa kuGenesis kuthiwa uNkulunkulu wenza izulu nomhlaba zaseyibala izinto azenzayo ngithe ngizwa nje kusaxoxwa ngizwa kuthiwa wayesephumula and umbuzo wami bengisalindele imaterial mina yokusebenza kwakhe kuze kuthiwa ngenxa yokusebenza okukhulu ube sekhathala kodwa simuzwa ethi uNkulunkulu sengiyophumula uphumula singayizwanga into ebonakala ekade yenziwa kodwa simuzwe ekhuluma kanti kukhuluma kuni lokhu na uthi ekhuluma nake wabamba ukukhuluma kwakhe usubambe ukwenza kwakhe malibonga igama lenkosi lento ibonwa abafika emshadweni laseKhana seGalile betshenwa uMaria ethi uMaria lalelani ke ukwenza kwakhe kukukhuluma kwakhe noma yini ayoyisho kini uyobusekwenzile noma yini ayoyenza kini ayisho kini usenzile and ummangaliso akawashintshanga amanzi abayinyekhala wawashintsha amanzi abayiliwayini kodwa enekhala yamanzi malibonga igama lenkosi sizwana bazalwana akazange lidilute iwayini wagcina amanzi njengoba injalo kodwa hawu malibonga igama lenkosi owaphuza owathi wozane nizobona
lento engithola la ayifani nalento. Angithi vele umkhuba wokuphinda ekudleni kolayini uphinde kube khona uphinde. Wathi bese ngeke ngaya ngaseqaleni. Ngilizwile ngaseqaleni. Akulo hayi lele ngilizwa manje. Awumalibonga igama lenkosi. Lele ngilithola manje. Selinginika i-challenge yokuthi ngiyobuza ekishini ukuthi livela kuphi leli ngoba nombala wala ufani nalela kodwa ngicabwa itest lenziwephi kukhulunywa izwi phezu kwamanzi amanzi abamba itesti kolikamoya itesti yangena emanzini kwashintsha amanzi aba yinto eswelekileyo. Etendeni lokuhlangana hawe bazalwane ungabusalova sakusuyibamba lezi insuku ezisele sakusuyibamba ngoba namhlanje mhlambe kusazofunda ilist ukuthi obani ade besetendeni lokuhlangana lo akade bekhona bathe badinga amalibonke abathe namhlanje bazalwane sizocount izinto ezizelelanana sizobheka hawu bazalwane kune checklist ezoyenziwa ezulwini namhlanje ebusuku kuthiwa kwasibani baniqalani nikupakishe malibonke igama lenkosi mina ngikufungisa usuku lokugcina ukuthi uzobona lakho abezulu begcwelelana bezophumisa izinto ebengasencabanga uzogobiha malibonke igama lenkosi. Etendeni lokuhlangana etendeni lani bazalwane we bazalwane hamba themba ivesi lami ulikhohlwelani uNumeri chapter 14 verse 28 mayi manje ngoba uyazi ukuthi angikwazi ukugetsha uNumeri nangikhuluma nabantu ngoba uNkulunkulu ufuna sim-address ngendlela efanelekileyo. Asisi umrobho uNkulunkulu kungathi simhlwengula ingalo kodwa size ngendlela yezwi lakhe ngoba uzosizwa ngokwamazwi esiwakhulumile esiwathatha kuye. Funda Thembi. Yishani kubonithi. Yes. Ngifunga ngiyagomela. uNkulunkulu loyo. Kusho uSimakade. Yes. Ngizokwenza kini. Yes. Njengalokhu enikushilo ezindlebeni zami. Ofunda ivesi. Phinda ivesi. Phinda ivesi. Yishani kubonithi. Ngifunga ngiyagomela. Thatha isifungo nonkosi ezulwini. Kusho uSimakade. Dala wensuku. Wathi namhlanje ngicela ukufunga. Futhi lokho ukufunga kimi ngiyagomela. Ugomela uthini uNkulunkulu wasemazulwini na? Ngizokwenza kini. Njengalokhu enikushiloyo. Endlebeni zami yisutho uzonenzelwa. Awukwazi ukusho izulu lithule. Hawu ngifunga ngiyagomela. Ngizokwenza kini njengalokhu nginizwile nikhulume indlebe hawu babuzikode lalela ngizokwenza kini. Hawu malibonga igama lenkosi kodwa ukwenza kimi kuya ngokuthi nitheni kimi naningashongo lutho nama ngikwazi ukushuta kodwa nanika nasho sengokho. Hawu malibonga igama lenkosi ngiyokwenza kini njengalo lento ifungelwe lento kunesifungo lento ukuthi ngiyokwenza kini njengalokho nginizwile nikhuluma ezindlebeni zami. Ngiyakama lenkosi ngiyokwenza kobani nansi into ubuthakathaka bethu sithatha izinto ezifungelwe emazulwini sozisho khona sitshela abantu. Namhlanje abantu bane-information eningi yethu okuyithina esisho kubona sithi sifuna besisize kanti abanalo usizo lwaleyo nto. Usizo lwaloo nto setendeni lokuhlangana. Ukuthi nithandaza ndawonye akusho ukuthi khuluma nokumele ukukhulume noNkulunkulu kuphela. Fundana ukuba nezifuba nezinto zikaNkulunkulu.
ngiyokwenza njengalokhu nizwile. And umbuzo uthi ndoda amadoda utheni kuye? Malibonge igama lenkosi. Umbuzo uthi njengoba uthi uNkulunkulu uthule, utheni wena kuye? Ukhulumile yini? Ngoba abakholwayo bayakhuluma. Lithi ngakholwa ngase ngiyakhuluma. Masivala imlomo nezulu lizovala imlomo. Kodwa masikhuluma nezulu lizokhuluma. Matthew chapter 18 verse 18. Matthew chapter 18. Jima Tempi verse 18. Jima Mtanam. Yes. Yes. Matthew 18 verse 18. Vale kusebusuku basebenza abantu. Ngiqinisile ngithi kini. Maye. Ya. Konke niyokubopha emhlabeni kobe kuboshiwe ezulwini. Mana Thembi uphinde ngapha uzothini? Ngiqinisile. Yes mntanami. No. Yes. Yes. Ngiqinisile ngithi kini. Ngiqinisile ngithi kini. Niyezwa uzalwane ngiyokwenza kini njengalokhu nginizwile emkhuluma endlebeni zami. Ngiqinisile ngithini kini ka? Konke eniyokubopha emhlabeni kobe kuboshiwe ezulwini. Manini ke bazalwane, alisho leli verse konke eniyokubopha emhlabeni kuyobe sekuboshwa. Kodwa lithi kuyobe. Kusho ukuthi ngesikhathi sibopha la lithi izulu asibophe eqala bengakaqedi ukubopha. Malibonge ivangeli. Konke nikubopha emhlabeni kuyobe sekuboshiwe nasezulwini. Kusho ukuthi kunezinto izulu elikwazi ukulindela thina sisho kuzona bese izulu liyenza. Konke niyokubopha emhlabeni kuyobe bakithi lento ekuhlupha usuku wayibopha yini? Usuke wafika nti ngikhathele simo esinje. Malibonge igama lenkosi. Nina bazalwane malibonge igama lenkosi. Lento yokubopha ubopha uzubophe ngisho amakholiki osebenza nawo. Malibonge igama lenkosi. Uthi ngibopha ke nabahlele isithi ukuthi bengilimaze la emsebenzini. Akekho yokulimaza Nkosi. Ngiyabopha egameni lika Jesu. Ubopha uzubophe nezinto ezihlasela emzini wakho. Uyazazi ngamagama ukuthi ngiyayibopha into ethile. Ngiyabona kunento ethile ezungeza umuzi wami. Ngiyayibopha lonto ngegama lika Jesu ngoba izinto ziyaboshwa. Asicabangi ngazo kodwa ziyaboshwa. Let's Thembi Clemens. Yes. Nakho konke niyokukhulula emhlabeni kobe kukhululiwe ezulwini. Nakho konke niyozani bazalwane? Ezinye izinto nje ifuna wena. uNkulunkulu ngiyakhulula into yala ekhaya uthanathana. Nami uNkulunkulu ngiyayikhulula kulezi zimo. Ezinye izimo kumele sizikhulule thina kuzona. Kulungile safakeka ngendlela esingayazi. Kodwa ukukhululwa kwazo yitho kumele sizikhulule ngamandla ezwi likaNkulunkulu. Malibonge igama lenkosi bazalwane sesiphelile into yokulalela intshumayelo ezisimotivateayo. Sekumele sifune izinto ezidila nama fact abhekene nempilo yethu. Ungathokoziswa ukuthi uphumuzizwe ngathi uright ngoba into ekulinde ngaphandle ilinde izo zophuma nalo lana. Uphuma usuyitshela usuthi lalela ke Sathane. Nakho engibuya nakho namhlanje etendeni. Nansi into engibuya nayo namhlanje etendeni. Kusukela namhlanje kuyalena ngeke uphinde ukwenze lokho nalokhu. Lalela ngobazalwane abanye abantu ama promotion awekho kwabanye abantu akubona. Malibonge igama lenkosi. Akekho umuntu oyokupromota ngaphandle uyipromote wena. Uthi uNkulunkulu sengihlala isikhathi esanele la. Ngiyazwa manje ukuthi nami sekufanele ngabe ngilapha. uNkulunkulu uthele kwesibophileyo. Uyaboshwa nesikukhululayo.
khululiwe. Ethembe ngihlale phansi. Yes. Ngiqinisile futhi ngithi kini uma babili kini emhlabeni bevumelana noma ngaluphi udaba abalicelayo Maneneke. bayakwenzelwa ngubaba osezulwini. Sizwe ngale ukuthi itendelani bazalwane, itende lokuhlangana wonke umuntu owaye nodaba afuna ukuzwa ngalo wayetende lokuhlangana. Sizwa manje lana kuthiwa awufunda Thembi nakho sizwa kuthiwa abantu nake bavumelana noma ngaluphi udaba nake bavumelana bazalwane nake abanikeza iscope ukuthi nanivumelana neyogcina la kuthiwa nake bafika etende lokuhlangana bavumelana malibonke igama lenkosi kusho ukuthi nangabe sila bazalwane singayibopha yonke into ebhayinde imondlo malibonke igama lenkosi singenza ideclaration thina silana nasike savumelana sithi uNkulunkulu silwa nento ethile yasemondlo nento ethile yasemondlo nento ethile yasemondlo singabiza into engekho lana iqhamukela singazikhona ngoba sifike etendeni lokuhlangana no awuba nake bavumelana abantu bese etendeni lokuhlangana bayokwenzelwa noma yini le abayicelayo bese etendeni lokuhlangana. Bese etendeni lani bazalwane khona izinto ezenzeka na ufika etendeni lokuhlangana ngicine ngaleyo khona into eyenzeka na ufika etendeni lokuhlangana mbambe Thembi 34 verse 29 sengiyaqeda 24 uzobusiya kuLuka bese ngisuka lapha Exodus 34:29 Ngesikhathi uMose ehlentabeni Sinayi yes ephethe ibhebhe ezimbili zobufakazi esandleni sakhe yes wayengazi ukuthi isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula aqhubeka qethela ivesi ngaze kuphazamisa ngokuba wayekade ekhuluma noSimakade la etendeni lokuhlangana sikhuluma noSimakade kubuya umuntu kade esetendeni lokuhlangana nayibuya ucabanga ukuthi usewuyena kanti akasewuye usewuye noNkulunkulu akade ekhuluma naye yena ucabanga ukuthi bakhulume baqeda noNkulunkulu etendeni kanti uNkulunkulu usuke wahamba naye wabuyela naye emuva nayizohlangana nabantu abantu bathi uMoses uqobo lwakhe loyana ngeke phela esidide siyabazi kodwa inkinga akasabhekeki naye uMoses lento ayiyona akayibona ukuthi useyiyo ngoba kade esetendeni lokuhlangana kuguqulwa kade beguqulele kwabangayazi beguqulele kwabangayikho inature yetendeni lokuhlangana ithongena khona uyaguqulwa uguqulwa futhi engaboni ukuthi lithi wayengaboni uMoses ukuthi isikhumba sakhe sisetshenzwa yilo ahlangane naye etendeni lokuhlangana. Thembi yana kuLuka sengiqedile bazalwane yana kuLuka u9 verse 29 sengiqedile Luka 9 verse 29 esakhuleka nasiya isimo sobuso bakhe saguquka ya nezingubo zakhe zaba mhlophe qwa ya zacwebezela mana kwenzekani lapha esenze njani esakhuleka isimo sobuso bakhe saguquka wafike engaguqukanga kodwa wathi ngesikhathi ekhuleka isimo sobuso bakhe saguquke semkhulekweni asizi ukuthi yini enye yaguquka nezingubo zakhe zaba mhlophe qwa zazingeke isakwazi ingubo ukungaguquki zisemntweni oseguquliweyo and ungayikhohlwa lento yokuguqulwa kwakhe ukuthi uJesu ukhuphuke nabafundi bakhe le 3 ayijwayele ukuhamba nayo ngenfethi abantu okumele beguqulwe labana ayenyuke nabo uJesu abathathu naye uJesu and sithola ukuthi bona
bageje ngesikhathi kukhulekwa, asibezwa bekhuleka ngesikhathi somkhuleko, ngoba noma base befikile embule endaweni yokukhuleka akubenzi bebe abakhulekayo noma basendaweni yokukhuleka bengakhulekanga. Kodwa wathi nayifika uJesu endaweni yokukhuleka, isimo sakhe saguquka nezingubo zakhe zaguquka. Bathi behamba noguqukayo abangaguquka bona, ngoba homa libonga igama lenkosi, ngoba bageja into yasemthandazweni, ngoba emthandazweni ayikho into engama ngeguquka. Esakhuleka simo sakhe saguquka. Intoni le engaguqukile ngakwakho? Akulinga umkhuleko. Intoni le engaguqukile? And uyibone lento bazalwane, uJesu yayingekho mbuli into emcindezela ukuthi akakhuleke, ngoba uthisha womkhuleko lo. Sesona bazalwane ngizwe kahle, uyilo ufundisa abantu ukuthi nanokhuleka nokhuleka kanjani. Kodwa uJesu wa understand indawo abakuyona, ukuthi indawo abakuyona awukwazi ukusurvive kuyona ngaphandle komkhuleko. Wathi noma nami ngiwumnikazi womkhuleko angiwusebenzise, ngoba kule ndawo akuphile kungakhulekeli. Abangayibamba imfihlakalo ukuthi sekungakhuleka umnikazi womkhuleko, sisala kanjani thina? And lithi iBhayibheli waguquka engakaqedi ukukhuleka. Hawu bakithi, kusho ukuthi ngamanye amazwi nasikhuleka khona into ephumayo la emkhulekweni. Ithi uyothi uyoqeda umkhuleko siyobe sesifikile la ofuna sikufikele khona. Siyezwana bazalwane, la emkhulekweni indawo yokuguqula izinto. We bazalwane, ake sibe yithi eke singazami lento yokuzwa ifake ingathi ku right kungekho right, noma usufika endaweni la kufuze khona uthi akukho right, uqinisele ufuna nansi into esilimazayo bazalwane. Silinyazwa ukuthi bazongibona abantu ukuthi nangabe ngingakwenza engijwayele ukukwenza angikho right, kanti kungcono sibone ukuthi awukho right kunokuthi uzama ukuba right kanti awukho right, ngoba lento le ozama ukuthi uright ngayo izokufica usuwedwa. Kungcono na ufika la uthi uNkulunkulu akukho right, ngidinga wena ukwazi ukuguqula isimo. Ngawufika endaweni yenguquko, lusho qalo lwakho Nkosi uthi ngokuqala udinga inguquko. Nawufika etendeni lokuhlangana zibeke qala uthi uNkulunkulu ngenzela umusa. Haleluya. Bazala yonke into enzo uNkulunkulu lezi insuku zokugcina ibambe ibheke into yesizathu. You know, kade into yenyuka ngapha ngokude ndalishona, ngiyicabangela ngithi mina yazi into kaMbuli inemfihlo efihliweyo. You know, wonke umuntu nangabe beka inkonzo usuke beka inkonzo ngoba kunento afuna ukuyitshala. Nawuke wezwa kuthiwa ngimisa inkonzo ndawo nathile, kunenhloso ukuthi ikhona into engifisa ukumbona uNkulunkulu enza kulo ndawo, personal engizobenefita kuyona mina. Kodwa le ukuthi kusuka umuntu ezothi uNkulunkulu uthi angizomisa itende lokuhlangana la, endakazi ukubenefita lutho lomisi wetende lana. Kodwa abantu bazalwane, kodwa abantu abazohlala nomphumela ukuma kwetende yilabo abaphambi kwami.
abazothi noma ngabe ngiyakhuluma awu malibonke igama lenkosi mina lafika ithende lokuhlangana ngimi phekwewa into eyayisisele kwase kuyinto engangiphushela kulona kodwa kwafika ithende lokuhlangana la ngithi Thasu ngiphezulu kwewa labaleka nami ithende lokuhlangana awu malibonke igama lenkosi awu bantu basamondlo kuthi angizothi nansi indawo yokudakulwa nansi into efika abantu awu malibonke igama likaJesu bese simena abangeke bakwazi ukusichaza nanti into ezokudabula la isithe sithe khona impilo yakho soyiqedelela khona awukhululeka ngeke kusaphela ngawe sekufika itende lokuhlangana ungabe usakhathazeka konke sekulungile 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 all is well konke sekulungile sibeke yawo konke sekulungile bengeke sifikele lithende nangabe bengekho into ebizolungiswa konke sekulungile mntwana sekhaya ungabsabalisa kufika usuku lokulungiswa ngaleso soyimo kufika umngenelela kaNkulunkulu wasemazulwini ebengeke uNkulunkulu engangeneleli forever bese ngeke lesimo siqhubeke kanjena uNkulunkulu ukuthi edrive lemvuselelo izelana kunabantu ebebephekwewa nxa ungesabi thanimi lo nkosi bengiphekwewa phuthuma ungenelele esimeni sami na ungesabi thanimi inkosi lengiphekwewa phuthuma ngenele esimeni sami ngilinde wena ngaphandle ngilinde wena lapha xa ungesabi thani yimi uNkulunkulu engimi phekwewa kumanje phuthuma nkosi ngenelele esimeni sami phuthuma nkosi hawu bakithi ngicela lo muntu bazalwane othi inkosi yimi ebese ngimi la engithi impilo khona iyaphela phuthuma nkosi ngenelele esimeni sami woza ngaphambili oh hallelujah awukhulumi nabantu abaningi ngikhuluma nomuntu omiphekwewa othi amaya saya likadali maya sakada shabadali maya na haya saya hanamaya na likagadali manda saya kadaya halakadai manda saya uzani batakwethu ngabisakhala ingane zasekhaya usalungisile umalunguza imeni zethu usalungusile okwazi ukulunguza sakwazi awubakithi themba shona phuthuma nkosi uzekithi kubele bakho sophule Jesu kule nkosi